kubo bonke oThixo akekho onjengawe. Ubani zona zimenguna. Ngicela bazalwane sithole izwi lenkosi kwincwadi yabahluleli, Judges chapter number 6. Siqale, it's a bit ngicela noma ungaqala ku verse number 20 to verse number 29. Judges chapter 6 verse number 20 to verse number 29. Judges chapter number 6 ukuze sizwe kahle, qala ku verse number 20 uye ku verse number 29. Jesus. Thank you. Incwadi abahluleli chapter number 6 verse 20. Ifundeka kanje. Ingelosi kaNkulunkulu yathi kuye, Ingelosi kaNkulunkulu yathi kuye, thatha inyama namaqebelengane angenamvubelo, thatha inyama namaqebelengwane anganamvubelo, ukubeka edwaleni leli, ukubeke edwaleni leli, uthulule umhluzi, bese uyawuthulula umhluzi. wenze njalo. Wenze njalo. Ingelosi kaJehova yayiselula isihloko sentonga esesandleni sayo. Ingelosi kaJehova yabeseyelula Ingelosi kaJehova yayiselula isihloko sentonga Ingelosi kaJehova yabeseyilula isihloko sentonga eyayisesandleni sakhe. yathinta inyama namaqebelengwane angenamvubelo, Yabeseyithinta amaqebelengwane anganamvubelo, kwenyuka umlilo edwaleni, kwase kukhuphuka umlilo edwaleni. wadla waqeda inyama namaqebelengwane angenamvubelo. Wadla waqeda amaqebelengwane anganamvubelo. Ingelosi kaJehova yayisimuka emehlweni akhe, Ingelosi kaJehova yabeseyambuka emehlweni akhe yathi, wayesabona uGidiyoni ukuthi iyingelosi kaJehova. uGidiyoni wabesekayabona ukuthi ngempela lo muntu ofike kimi uyingilosi kaJehova. uGidiyoni wathi, Gidiyoni wabesekathi, maye Nkosi Nkulunkulu, maye Nkosi Nkulunkulu, ngokuba ngibonile ingelosi kaJehova ubuso nobuso. ngokuba ngibonile ingilosi kaNkulunkulu ubuso nobuso. uJehova wathi kuye, Jehova wayesethi kuye, ukuthula makube kuwe. ukuthula Gidiyoni akube kuwe. Nami namhlanje ngithi ukuthula bantu basecinci makube nani. Jesus. Ukuthula akube nani bantu basecinci. Mighty Jesus. uJehova wathi kuye, ukuthula makube kuwe. Ungesabi, Ungesabi, awuyikufa. awuyikufa. uGidiyoni wamakhela uJehova i-altari khona. uJehova wabeseka makhela uJehova i-altar khona lapho kuleyo ndawo. Waqamba igama lokuthi Wabeseka qamba igama laleli altari ngokuthi yiJehova Shalom. iJehova Shalom. Kuze kube namuhla lisekhona. Kuze kube namuhla lelo altar uGidiyoni alakha walibiza noma waliqamba igama ngokuthi yiJehova Shalom. Namhlanje lelo altari lisekhona. Leli gama elithi Jehova Shalom lisho ukuthi uNkulunkulu wokuthula. Leli gama elithi Shalom igama lesiHebheru elisho ukuthi ngesingisi peace, elisho ukuthula uxolo lukaNkulunkulu. Waqamba igama lalelo altar ngokuthi yiJehova Shalom.
ngamanye amagama kunabantu okufanele bakhe i-altar lokuthula ngoba empilweni zabo kukhona ukuxokozela, kukhona ukuxokozela, kukhona iphithiphithi, kune-altar okumele balakhe bese balibiza ngokuthi uNkulunkulu wokuthula. Ngamagama kunomnikelo okufanele bawunikele empilweni zabo, akukho ukuthula. Ukuze kube khona ukuthula kufanele betshale imbewu kwi-altar likaNkulunkulu abazothi iJehova Shalom. Ngamagama abazothi uNkulunkulu wokuthula, uNkulunkulu woxolo. Waliqamba igama lokuthi iJehova Shalom. Yes. Kuze kube namuhla lisekhona eOfira nama-Ephiyezeri. Kuze kube namuhla lelo altar lelo iJehova Shalom lisekhona. Kwathi ngalobo busuku uJehova wathi kuye. Kwathi ngalobo busuku uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli wathi kuye, Thatha iduna likayihlo thatha iduna likayihlo nenye inkunzi eneminyaka eyisikhombisa. nenye inkunzi eneminyaka eyisikhombisa. Ubhidlize i-altar likaBhali uyihlo analo. Ubhidlize i-altar likaBhali uyihlo alakha. Ugawule u-Ashera ongakulo. Ugawule uAshera ongakulo leli altar. Umakhela uJehova uNkulunkulu wakho i-altar esiqongeni salenqaba. Uzawubhidliza leli altar elakhiwa uyihlo bese wakhela uJehova i-altar lakhe. Umakhela uJehova uNkulunkulu i-altar esiqongweni salenqaba ngokuhlelekileyo. Ngamanye amagama umakhele uJehova uNkulunkulu i-altar kule nqaba noma kule ntaba. Uyithathe inkunzi yesibili. Bese uthatha inkunzi yesibili. Unikele ngomnikelo wokushiswa. Bese unikela ngomnikelo wokushiswa. Ngezinkunzi zika-Ashera. Nezinkunzi zika-Ashera. Oza kumgawula. Oza kumgawula. uGidiyoni wayesethatha amadoda ayishumi uGidiyoni wabesekathatha amadoda ayishumi ezincekwini zakhe wenza njengalokhu uJehova ekhulumile kuye. Gidiyoni wenza njengalokhu uJehova ekhulumile kuye. Kwathi lokhu abesaba abendlu kayise nabantu bomuzi ukuba angakwenzi emini. Qhubeka. Wakwenza ebusuku lokhu uGidiyoni i-altar likayise akazange alibhidliza emini kodwa walibhidliza ebusuku. Lapho abantu bomuzi bevuka ekuseni kakhulu. Kwathi lapho abantu bomuzi bevuka ekuseni kakhulu. Bheka. Altar likaBhali laselibhidliziwe no-Ashera owayengakulo. I-altar likaBhali labe selibhidliziwe elino-Ashera. Nenkunzi yesibili yayinikelwe phezu kwe-altar elalakhiwe. Nenkunzi yesibili yayinikelwe phezu kwe-altar elakhiwa. Bakhuluma munye komunye bathi. Bakhuluma komunye bathi. Kwenziwe ngubani lokhu na? Ngubani owenze lokhu na obhidlizile isithombe sika-Ashera wabhidliza ne-altar lika-Ashera? Lapho becinga bebuza bathi nguGidiyoni indodana kaJowashi owenze lokhu. Bathi nguGidiyoni ke lo owenze lokhu indodana kaJowashi. Indodana kaJowashi. Basebethi abantu bomuzi kuJowashi. Basebathi ke abantu bomuzi kuJowashi. Khipha indodana yakho ukuba ife. Khipha indodana yakho ukuba siyibulale ife ngoba ibhidlizile i-altari lika-Asheri. Mkhiphe simbulale. Ngokuba ilibhidlizile i-altar likaBhali nangokuba imgawulile u-Ashera wayengakulo. Hey Nkosi yami, qhubeka. uJowashi wathi kubo bonke ababemi ngakuye. Ya.
niyakumlwela uBhali nimsindise yena na. Sure. Phinda futhi. uJowashi wathi kubo bonke ababemi ngakuye, uJowashi wathi kubo ababemelene ababeme ngakuye, niyakumlwela uBhali niyakumlwela uBhali nimsindise yena na. nimsindise yena na. Oyakumlwela uBhali Oyakumlwela uBhali makabulawe kusasa ekuseni. makabulawe kusasa ekuseni. Uma enguNkulunkulu Uma ngabe uBhali enguNkulunkulu makazilwela yena. makazilwele yena. Lokhu kukhona olibhidlizile i-altar lakhe. Lapho kukhona obhidlize i-altar lakhe, Ngalokho ngalobo busuku wambiza ngokuthi iJerubhali, ngalokho ngalobo busuku wambiza ngokuthi iJerobhamu. ethi uBhali makalwe naye ngokuba ulibhidlizile i-altar lakhe. Wabiza i-altar alakhayo ngokuthi iJerobhamu echallenja uNkulunkulu kaAshera noma echallenja uNkulunkulu uBhali, ethi kuye akazilwele ngoba unguNkulunkulu, angithi uBhali. So akazilweleke ngoba uNkulunkulu uyazilwela. Ngicela ugijime masinyane mntanami uye kuNumbers chapter number 22 uyofunda lapha ku verse 1 uye ku verse number 10. Numbers chapter number 22 verse 1 to verse number 10. Incwadi uNumeri 22 Yeah. verse 1 Numeri 22. ifundeka kanjena. Abantwana bakaIsrayeli bahamba Bantwana baka-Israel bahamba bamisa emathafeni akoMowabi ngaphesheya kwaJordani ngaseJerikho. bamisa emathafeni akwaMowabi ngaphesheya kweJordani. uBalaki indodana kaSiphori wabona konke akwenzile uIsrayeli kuwo ama-Amori. uBalaam indodana kaShiphori wabona konke akwenzile Wabona konke akwenzile uIsrayeli kuwo ama-Amori. uBalaam indodana kaShiphori wabona konke lokhu akwenzile uIsrayeli. uMowabi wayesesaba kakhulu abantu uMowabi wasefikela uvalo wesaba kakhulu abantwana bakwa-Israyeli ngokuba babe baningi. ngokuba babe baningi begcwele amathafa. uMowabi waba nosizi ngenxa yabantwana baka-Israyeli. uMowabi wasevukela usizi ngenxa yabantwana bakwa-Israyeli. uMowabi wathi kumalunga kwaMidiyane, Wayesethi uMowabi kumalunga okaMidiyane, manje leli bandla liyakukhotha konke okungakithi nxa zonke, manje leli bandla liyakukhotha konke okungakithi nxa zonke, njengalokhu inkabi ikhotha utshani bedlelo. njengalokhu inkabi ikhotha utshani bedlelo. uBalaki indodana kaSiphori wayeyinkosi yakwaMowabi ngaleso sikhathi. uBalaki indodana kaZiphori wayeyinkosi kwaMowabi ngaleso sikhathi. Wathuma izithunywa kuBhiliyami indodana kaBheyori ePhethori. Wathuma izithunywa kuBhiliyami kuphi? Wathuma izithunywa kuBhileyamu indodana kaBheyori kuBhiliyami indodana kaBhiyoli. elingasemfuleni ezweni labantwana babantu bakhe ukumbiza ukuthi bheka. Ukumbiza ukuthi bheka, Namba abantu abaphumile eGibhithe. naba abantu abaphumile eGibhithe, Bheka bheka basibekela ubuso bomhlaba. basibekela ubuso bomhlaba, Sebehlala malungana nami. sebahlala malungana nami. Ngalokho ake uze manje Ngalokho ake uze manje ungiqalekisele laba bantu. ungiqalekisele laba bantu. Ngicela ukuthi wonke umuntu okhona la endlini yenkosi noma la eholweni
from kule verse leli noma ngabe konke bengukhuluma awukuzwanga kuze kube manje, ngicela ukuthi from this verse ukuya phambili noma okunye ungasakuzwile noma ungasakuzwanga, kodwa lokho ngicela ukuthi ukuzwa. Phinda. Jesus. Ngalokho ake uze manje Ngalokho ake uze manje ungiqalekisele laba bantu. ngicela ukuthi ukubambe lokhu okushiwo uBalak, inkosi yesizwe sakwaMoab, ekhuluma nomuntu okuthiwa eBhayibhelini wayenesipho esingajwayelekile. Gama lakhe nguBhiliam noma nguBalaam. Jesus. uBalaam lo kuthiwa wayenesipho esingajwayelekile, esokuthi nakakhulume into phezukwakho yayivele yenzeke. uBalaam ngamanye amagama nakangathi ubuso bakho abuveli induna, bugcwala induna, buvela ukugcwala induna ebusweni. uBalaam nakangathi isandla sakho asivele sigobe, sithi sasivele sigobe senze lento ayisho. Wayenamandla anesipho esingajwayelekile. Inkosi yakwaMowabi uBalak wathuma izithunywa ezithuma kuBalaam ukuba akeze uBalaam azonqalekisa abantwana bakwaIsrael abagcwele amathafa wakwaMowabi. Qedelela sisi Nkosi yami. Jesus. Ngalokho ake uze manje ungiqalekisele laba bantu Ya. ngokuba bayangahlula, mhlawumbe ngingaze ngibe namandla ukuba sibanqobe ngibaxoshe ezweni, ngokuba ngiyazi ukuthi ombusisayo ubusisiwe Awuzwa ke? nomqalekisayo uqalekisiwe. Amalunga kaMowabi namalunga akwaMidiyani Ya. asuka enenkokhelo yokuvula esandleni sawo. Ya. Ayesefika kuBhiliam akhuluma naye amazwi kaBalaki. Afika akhuluma amazwi kaBalak kuBalaam. Wathi ke kuwo, Yes. hlalani lapha lobu busuku Ya. nginibuyisele izwi Hlalani lapha lobu busuku ngiza kunibuyisela izwi. njengalokhu uJehova eyakukhuluma kimi. Ya. Izikhulu zakaMowabi zahlala ke kuBhiliam. Yes. uNkulunkulu wafika kuBhiliam wathi, ngobani lawa madoda akuwe na? uBhiliam wathi kuNkulunkulu, uBalaki indodana kaSipori inkosi yakwaMowabi uthumile kimi wathi, pheka abantu abaphumile eGibhithe Ya. basibekele ubuso bomhlaba. Woza kalokhu ungiqalekisele bona, mhlawumbe ngingase ngibe namandla ukulwa nabo ngibaxoshe. Indaba yami ke ilapho ke namhlanje sithe sizokhulekela iziqalekiso. Indaba yami isekutheni ikhuluma ngeziqalekiso. Ngiyacela ufunde sisi ngephethe English. Cela ungifundele ngeEnglish from uverse bando umfundayo. Cela ungifundele ngeEnglish from la uBalak ethuma the messengers to Balaam. Cela nisekhona kodwa bazalwane? Nikhona? Ngempela nikhona? Hayi ngiyanivuma. Uyabona kusile phandle manje kodwa abantu basahleli. Ngicela nishayele izandla kakhulu. Mfundela sisi. Numbers 22 verse 5. Qala wena qala enzansi qale phakathi wena la uBalaam uBalak athumela khona the messengers to Balaam. Yeah.
Then he sent the messengers to Balaam, Then he sent the messengers to Balaam, the son of Beor, the son of Beor, at Pethor, at Pethor, which is near the river in the land which is near the river in the land of the sons of his people, of the sons of his people, to call him, saying, to call him, saying, Look, look, a people has come from Egypt. a people has came from Egypt. See, They cover the face of the earth they are covering the face of the earth. and are settling next to. There are so many baningi bagcwele ubuso bomhlaba. See, they are covering the face of the earth and Yep. are settling next to me. And they are certainly next to me. Ngamanye amagama ubhala okay, angasheshe ngihambe phambili. Qeda sisufunda ngizochaza kahle. Therefore, please come at once. Therefore, come at once. Curse these people for me. Bamba underline, curse these people for me. Ngiqalekisele lababantu abagcwele ubuso bomhlaba. For they are too mighty for me. Because the reason why ngithi ungiqalekisele laba bantu ngoba uma ngibabuka bagcwele izwe lakithi bangabantu abanamandla bangabantu abastrong, ngiyesaba ukuthi laba bantu bazolwa nathi basinqobe balidle izwe. iZabhalam uzongiqalekisela bona. Perhaps I shall be able to defeat them and drive Mhlawumbe Balaam na ungeza ubaqalekise, mhlawumbe ngingakwazi ukuthi ngimelane nabo, them out of the land. ngikwazi ukuthi ngibaxoshe baphume ezweni. For I know that he whom you have blessed, Ngoba ngiyazi ukuthi wena ombusisayo uyabusiseka, and he whom you curse is cursed. kanti futhi nalomqalekisayo uyaqalekiseka. Hey cha abanye abantu banesipho madodana. Ethenjwe umuntu aziwe ukuthi nakakhuluma isiqalekiso vele uyaqalekiseka. Yayithenjwa uBalaam, Balaam was trusted. kwakhishwa imali, The diviner's fee was taken out. kwayothengwa ukuthi uBalaam akeze azonqalekisa abantwana To be bakwa-Israyeli. brought to come and curse the children of Israel. Bazalwane ngicela ningiphe imizuzu Brethren, please give me a minute embalwa ngikhulume ngalento that I may speak about this eseyibhubhise umhlaba yaqeda izwe. that has destroyed the nation. Kunento ebizwa ngesiqalekiso. There is something called a curse. Isiqalekiso A curse kuba yinto enzakala emndenini is something that happens to a family noma kuba yinto enzakala endaweni ekuhlaleni. or happens in the area you live in. Isiqalekiso Curse kuba yinto enziwayo is ngabantu. something created by people. Siyeke isiqalekiso sikaNkulunkulu Leave the curse of God. ngoba sikhona nesikaNkulunkulu. For there is one that comes from God. Izwi likaNkulunkulu uthi uNkulunkulu The word says, ngiyawubusisa I will abakubusisayo, bless those who bless you. ngiqalekise Curse abaqalekisayo. those who curse you. Lokhu amazwe ashiwo uNkulunkulu kuAbraham. These are the words God said to Abraham. Uthi uNkulunkulu, Abraham, God said, Abraham, phuma ezweni lakini nasehlotsheni zakini, get out of your land and your relatives. uya ezweni engiyakubonisa Go lona. to a land I shall show you. Mawufika kulelo When zwe you get to that land, uhlale, dwell there. wakhe, Build your house wande, and expand ube mkhulu, and be mighty ube mningi. and be many. Oyokubusisa kulelo zwe Who shall bless you in the nation? I ngiyakumbusisa, shall bless them too. He who engiyakumqalekisa, I will curse, oyakuqalekisa who shall curse you, ngiyakumqalekisa naye. I shall also curse. Nawu bazalwana ngicela ningiphe indlebe. Brethren, please give me your ear. Kunabantu abaphila ngaphansi There are people kwesiqalekiso. who live under a curse. Isiqalekiso yinto ethi ayibe ukhondolo. A curse says it's
something that puts you back. Ukhondolo yinto enzeka emndenini. It happens in a family. Mangabe ubaba kazange Your ashada father didn't get married, nendodana yala ekhaya namadodana and washada. the sons as well don't get married. Mangabe umama kazange Your ashada mother didn't get married, neyintombi zala ekhaya and zishada. the daughters don't get married. Abanye lento iyisiqalekiso Others, this is a curse. esakhulunywa mhlambe phezu It was kwamama. spoken upon the mother perhaps. Nawu lento yaba ukhondolo. This became a pattern. Bonke amantombazana aleli khaya That all washada. the girls of this home don't get married. Bonke abafana balomuzi All abashada. the brothers of this family don't get married. Hayi ukuthi abafuni. It's not because they don't want to. Bayafuna They ukushada want to get married, kodwa abashadwa. but they can't get married. Banye kuba ukhondolo lokungasebenzi. It's a pattern of unemployment. Ubaba My wayengasebenzi. father didn't work. Umama My wayengasebenzi. mother didn't work. Abantwana nabo The basebenzi. children do not work. Lento iba ukhondolo. It becomes a pattern. Lento iba It isiqalekiso. becomes a curse. Lento kukhona umuntu There is a person owayenza who created this. lento This thing yakhandwa was created. kwayiwa mhlambe emuntwini They went to a divine kwayofunwa umuthi and wanted charms. kwathiwa siyambopha lo They are baba binding this man. akayi kuthola He will lutho have nothing. akayi He will kusebenza not work. nabantwana bakhe bazoba Nor useless shall his children. yinto It's something that eyenziwa was made. lalelani bazalwane Listen, brethren, la siqale safunda khona where we first read, kunomfana igama lakhe nguGideon. there's a man called Gideon. uGideon lo This Gideon, lithi iBhayibhili wakhula ekhaya behlupheka. he grew up in a family that was struggling. Ngelinye ilanga uGideon One day, Gideon, kwakuvunwa they were having harvest. kusemasimini kuyisikhathi It was sokuvuna time of harvest. kwafika kuye emqondweni It wakhe came into his mind wazibuza umbuzo uGideon and asked himself a question. wathi uGideon kuyoze kube nini Till sihlupheka when shall we keep on kuleli struggling khaya. in this home? Nawu lithi The iBhayibhili Bible says, wabe sekayathandaza uGideon Gideon then prayed. wathi uGideon Gideon said, ngizwile I have heard ukuthi uNkulunkulu wobaba that the God of my father wenza imangaliso. did miracles. uNkulunkulu waweza obaba God of my father, ulwandle olubomvu. the Red Sea. uNkulunkulu wavula ulwandle God opened up. abantwana bakwa-Israyeli bawela Children of Israel passed through. abazange baminza They did not drown. abazange bagwinywa amanzi. The water didn't submerge them. waseyabuza uGideon Gideon then asked, wathi mangabe uNkulunkulu if God wenza imangaliso ezingaka did such miracles, uma ngabe uNkulunkulu if God uhamba nobaba was bethu walking with our fathers, kungani pho sihlupheka why is it that kangaka. we are struggling so much? lithi iBhayibhili The wathandaza Bible says he prayed. uGideon Gideon, isiqalekiso sihlele the ekhaya curse is placed upon the wabuza home. He uNkulunkulu asked God, wathi Nkosi Lord, uma ngabe wena ukhona if you were here, kungani sihlupheka why kangaka. are we struggling so much? lithi iBhayibhili Bible says wathula uNkulunkulu God was silent. akazange He amphendule didn't answer him. wafika uNkulunkulu ebusuku God arrived at night. uGideon eselele While Gideon was asleep, wathi uNkulunkulu Gideon God said, Gideon, vuka arise. sikhulume Let's talk. emini ubuza It's umbuzo the day you ask me a question wokuthi kungani as to why nihlupheka you are struggling. kanti mina nkulunkulu But I, as God, ngikhona. I am present. wayesethi unkulunkulu God then said, ngizile Gideon Gideon, I've come ukuzokubonisa to show you ukuthi kungani why you nihlupheka are struggling, kungani why izinto zingahambi things are kahle not going well, kungani Why? izinto zivaliwe things are closed, kungani Why? izinto zingenzeki Things cannot happen kuleli khaya in this home. wayesethi vuka He said, wake up, ngihambe nawe let me go with you ngiyokubonisa to show you. lithi The iBhayibhili Bible says, wavuka uGideon Gideon woke up, wagqoka impahla wore his clothes, walandela ingilosi followed kaNkulunkulu the angel of God. ingilosi The kaNkulunkulu angel of God yahamba naye went with him yamisa and took him emathuneni to the graveyard la babengcwaba khona where they went to la bury people, bangcwaba khona where they buried kuthiwa people. kwakune-altar There was an altar there la bebenikela khona where iminikelo they would give their offerings. kuthiwa kune-altar There was an altar lika-ashera of Asherah elamiswa that was established lamiswa ngubaba kaGideon built by the father of Gideon. wakhulela
wakhuleka kule He would altar, pray on this altar. wakhuleka He kulesibingelele, would pray to the babeletha imikhuleko la, They bring their offerings there. babeletha iminikelo la Bring their money there. kulesi sibingelele. To this. Kanti Gideon But Gideon, wampulakelelwe you imfihlakalo have shown a mystery yokuthi kuhluphe lento, that this thing trouble you. yokuthi kungani That's why sihlupheka we are struggling. kanti uNkulunkulu khona. That God is Na there. namhlanje bakhona abantu la And today, people question, ababuza the same question are asking yokuthi mangabe uNkulunkulu khona, that if God is why sihlupheka why are we kangaka? struggling so much? Lalelani bazalwane, Listen, brethren, ngifuna ukukhuluma I want to speak ngento ebizwa ngokuthi isiqalekiso. about something called a curse. Siyini What isiqalekiso? is a curse? Isiqalekiso A curse isenzo is something that was noma done amazwi in a word. noma yinto It's something that eyakhulunywa was spoken noma or eyenziwa was made emndenini. into your family. Kuyadependa ukuthi muphi lo mndeni. It depends what family. Kwesinye isikhathi kuba umndeni wakubo kababa, It could be your paternal kwesinye family isikhathi kuba umndeni wakubo or your kamama. maternal family. Uthola ukuthi kunesiqalekiso esakhulunywa, There was a curse that could have been spoken, nabanye basithola kanje, and others got it. bahamba mhlambe baye ebantwini They went to consult bayohlola ebantwini, by the mediums, babanikeza and izinto they gave them certain things bazisebenzisa. which they used. Lezi zinto zaphenduka Turned around zaba yisiqalekiso. and became a curse. Baqala abantu la ekhaya, People that are the home bayashona abantu manje. pass away. Unyaka nonyaka kuyashona, Every year they would pass unyaka away. nonyaka kuyangcwatshwa, Every year we are unyaka praying. nonyaka bayashona abantu. Every year people are Kanti passing away. yinto It abayilanda, was something that they abanye fixed, babethi balungisa ikhaya, and they thought they were kanti fixing the home. abazi ukuthi But they bayalivala. didn't know that they're Ababethi blocking it. They bayalungisa, thought they are fixing kanti it, bayiqeda abantu la ekhaya. but they are finishing the Le people in the nto house. ifuna igazi, This needs blood. le nto kumele It ihlatshelwe, needs to be slaughtered for le nto kumele kuphume igazi. blood needs to be shed. Mabangasanayo imfuyo No longer yokuthi blood bahlabe, that they can slaughter. le nto ishaya khona la This thing ekhaya. that hits the family. Kufa abantu la ekhaya, Children, people in the family kufa die. bazali, Parents die. kufa bantwana, Children die. kufe wonke umuntu. Everyone dies. Yini indaba? Why is that? It is a Isiqalekiso. curse. Isiqalekiso yinto ebuhlungu A curse is something painful. ngoba isiqalekiso For a curse, ungahamba abantu you baqede, can go consult everyone. ungahamba abantu besizulu, You can go to traditional healers. uhamba abantu bomoya Go bathandazayo, to those that pray. uhamba abantu abathi mangabe uNkulunkulu engakasusi If God has not removed isiqalekiso the curse, it asikusuka. shall not be removed. uNkulunkulu yedwa It is only God onamandla wokususa The power to remove isiqalekiso. a curse upon your life. Isiqalekiso yinto ewukhondolo, A curse is something that's a pattern. bese kuya ngokuthi kuleli khaya isiphi isiqalekiso esakhulunywa. It depends what curse was spoken Ngisilo upon. ngathi kukhona abanye kwaqalekiswa abantwana, mhlawumbe kwaqalekiswa abazali, isiqalekiso sawela kubantwana. Parents were cursed and fell upon the children. Masiwela kubantwana isiqalekiso, When the curse falls upon the children, abantwana nabo ababazalayo the children that they also nabo bakhulela ngaphansi they kwesiqalekiso. too grew up under this curse. Now namhlanje uNkulunkulu Today God ukhuluma amazwi is speaking words wokuthi inqalekiso that the curses uzozaphula, he shall break them. uzozisephula, He shall tear them apart. uzozisusa He shall remove phezu them kwethu. upon us. Bazalwane, Brethren, njengoba silapha we are here today. sizothandaza, We are here to pray. sizokhuleka We are here to pray. kuNkulunkulu, God, sithi Nkosi, Lord, susa the inqalekiso curses ezakhulunywa spoken phezu kwemindeni over our yethu. families. Haleluya. Yini isiqalekiso? What is a curse? Isiqalekiso yinto enzeke ekhaya ilokhu iphindelela, ilokhu iphindelela. It's something that continuously happens at home. Abanye lezi zinto siyibonile kodwa besingazi ukuthi lento We isiqalekiso. have seen it but not known it was a curse.
kwaqale kwashona ubaba la ekhaya The father first passed away. kwashona bobhuti bala And the ekhaya brothers passed away. la lento idla abantu besilisa la It ekhaya only takes the males in the family. kwashona ubhuti Brother passed away. kwashona ubhuti omncane The younger brother passed away. kwashona abashana The nephews passed away. bonke abantu besilisa kulo muzi Males bayashona in this home passed away. lento This isiqalekiso is a curse. esakhulunywa Never spoken. lento It is iwukhondolo a pattern olaboshwa that was bound. oluqeda abantu That besilisa only perishes the male. praise god namhlanje Adunyiswe uNkulunkulu. uNkulunkulu God uzosilwela will fight for us. zonke Every iziqalekiso curse ezakhulunywa that was spoken. namhlanje ngamandla nangegunya likamoya oyingcwele siyayibhidliza siyasephula siyaziqamula azikuphinde zibe khona inkazimulo yakhe igcwele amazulu no hlaba hallelujah uthi uGideon mangabe uNkulunkulu khona Gideon says if God exists, kungani sihlupheka kangaka why are we struggling so much? why ikhaya lakithi sihlupheka Why is kangaka our home struggling so akukho much? ngisho nomuntu oyedwa There's osebenza not even one person who's akukho employed. ngisho nomuntu oyedwa ophumelelayo One person's yini employed. indaba sihlupheka kangaka kuleli Why khaya are we struggling so uthi much? in this uNkulunkulu home? Gideon God says, Gideon, vuka wake ngizokubonisa up, let me show you ukuthi kahle kahle yini that what it is ebamba ikhaya that's lakini holding your home lithi back. iBhayibheli waye endaweni The Bible says he went to a place eyisibingelelo that was a shrine. ngamanye amagama waye endaweni He went to a place abantu bendawo that the people of the place abaya khona go there bayothandaza to khona pray, bayonikela khona offer. zikhona indawo There ezinjalo are places like uthola that. ukuthi abantu bendawo The people of the area bayaya kule ndawo will go to the bafike altar, bakhipha imali take out their money, bakhipha imali ewusiliva take out silver coins, banikele kule nto and offer. kanti abazi ukuthi le nto But they isithixo don't know that this is a le nto God. unkulunkulu akayifuni But God does not bona want, bayanikela abazi because they're offering kuthiwa us to know. nikelani la They say offer here, nikelani la offer here. izinto zenu zizelunga Things shall come right. kanti hey But hey, le nto idonsa igazi it's pulling the le blood. nto idla It's igazi eating up the le blood. nto sayingene ngisho nasemndenini Get yethu into our family. namhlanje South Africa Today, South Africa, sandelwe abantu we have got people abahamba ngesithwalo who go with rituals. bayathwala abantu base-South People Africa of South Africa do money bakhipha rituals. imali Take out their money baye ebantwini and go to meetings bayothwala to get money bathwalela rituals. ukuba nemali To have money bathwalela impumelelo for success. bese kuthi lezi zinto All these things abathwele that ngazo they've done rituals for zibenzela imali makes money for them. bathola imali They receive the babe money. nemizi emikhulu They babe ney'moto eziningi have many babe cars, ney'mali a eziningi lot of money. kodwa kukhona umhlatshelo okumele bawukhiphe There's a sacrifice they need to make. kunemihlatshelo abayikhiphayo There's a sacrifice bayahlaba they slaughter. bayanikela ngale They mihlatshelo offer with these sacrifices. masekuhamba isikhathi After some time, lezi zinto these things zingabe zisafuna igazi no longer want blood ley'nyamazana of animals. bese zifuna igazi They labantu want blood of humans. namhlanje kunabantu Today we have people abafile who have passed away bashona and died babulawa yisithwalo because of these bese rituals. bathi abantu akenzanga The kahle people say he did not do kanti le well, nto beseyifuna but igazi this wanted blood. abanye basaphila Some are still alive. kodwa imindeni yabo Yet iphelile their family is perished. abanye iy'thwalo abayithatha Rituals they've taken. isithwalo kwakumele abulala uma wakhe The rituals are supposed to kill isithwalo them. kwakumele abulala umntwana They're supposed to kill their isithwalo child. kwakumele abulala umfowabo Rituals are supposed to kill their isithwalo brother. kwakumele abulala udadewabo Rituals are supposed to kill their isithwalo sister. kwambulala umshana wakhe Rituals are supposed to kill their niece. washona umshana The niece passed kanti away. umshana ushona nje As the niece passed away, nangu malume uthwele he has ngaye an uncle. He namhlanje knows uthi unkulunkulu Today God is saying, angizomemezela come and declare ukuthi yonke leyo that mimoya all these spirits uyayivala
uyayisephula He's tearing them apart. uyayistopa He's stopping it. namhlanje Today, ngizomemezela to declare ukuthi that inqalekiso the curses nezithwalo zemindeni ziyanqantshulwa namhlanje ziyamiswa have namhlanje. been stopped today. Haleluya. Hayibo haleluya. Basekhona kodwa abantu eqinci. Akobuza umakhelwane ukuthi ngabe kunjani emndenini wakini. Ask your neighbor. Ngabe izinto zihamba kahle kowakini umndeni na? Things going right in your family. Niyasebenza nonke na? Are you all working in your family? Nishadile nonke Are you na? all married in your family? Niphumelele nonke Are you na? all successful? Uma ngabe akukho If njalo, it's not so, check umndeni wakini check your family. ukuthi ayikho into Is there nothing? enzeka There iphindelele. is a pattern. Yenzeka There is iphindelele. a pattern. Once wathola ukuthi ikhona into Once you find that thing, enzeka iphindelele emndenini there's a wakithi, pattern in your family. hlala wazi Just know ukuthi ikhona into there is something. eyisiqalekiso There is a curse. efuna ukuthi wena ola And once you hold ume that, ngezinyawo to stand on your uthi feet. enough Say one is early. enough. Say one early. Enough Say one is early. enough. Say one early. Ngiyayimisa lento. I am stopping this. Ngiyayistopha lento. Ngiyayimisa lento. Ngiyayinqampula lento. I am breaking it. Lokhondo lohlaselo The lomndeni. pattern that is Lento yokuthi la ekhaya that in this home, abantu bakhona bangatholi imisebenzi. people don't get jobs. Lento namhlanje Today, ngiyayimisa. I Ngizoba woqala I must be the first ozothola who umsebenzi. shall receive a Ngizoba woqala ozothenga imoto. Ngizoba woqala ozothola who umshado. will get married. Yes, Jesus. Awuphinde umbuzele umakhelwane ukuthi ayikho yini into enzeke ekhaya kini lokhu iphindelela Ask your na. neighbor, is there no pattern that you see in your family? Siza kanjani isiqalekiso? How does this curse come to be? Isiqalekiso siza ngendlela eziningi. A curse comes in many ways. Haleluya. Amen. Isiqalekiso siyaza ngokuthi umuntu akuhambele aye ebantwini. It comes by someone going to consult with Mhlambe the Lord. ethatha impahla yakho noma ethatha isithombe sakho. Take a picture of your clothes. Efike ekhulume lapha kula muntu ebuze lo muntu uthi athi ufuna kwenzakaleni When kulo. they ask, what do you want to be done with this one? Ekhulume lona ethi ngifuna nje angalungelwa ilutho They lo. say, I don't want anything to go right with Ufuna him. izinto zakhe zistope. All their things will be blocked. Ufuna impilo yakhe ime. Their life to be in a standstill. Ekhulume umuntu The person would speak kuhlanganiswe imithi. and they would mix the charms. Kuthiwe nje ngifuna landelwa amabhadi. Say, I want bad luck to follow Ufuna nje this one. ebopheke. I want them to be Ufuna bound, nje angashadi. not to get married, Angabi namali. have no money, Ahlupheke lo and muntu. struggle. Kukhulunywe isiqalekiso. A curse is then spoken. Nawe uthi uyabuka When you check hayi yourself, mani izinto azihambi things kahle. are not going right. Mina ngangekho I nje. wasn't like this. Yazi ngangithi nangikhuleka izinto When I prayed, zenzeka. things would happen. Kodwa manje ngibathe ngiyazama ngiyazabalaza. Trying. Ungayithathi kancane into yokuthi ubaba kazange ashade. Don't take it likely that your father hasn't got married. Ungayithathi kancane into yokuthi umama kazange ashade. Don't take it likely that your mother hasn't got married. Ungayithathi kancane into yokuthi osisi abadala bazange Don't bashade. take it likely that your oldest Besuthi hayi wena besuthi hayi into yala And ekhaya. you say, oh, it's a family. Lalela kuyona into yala Listen, ekhaya. it's not a family. Yinto thing. eyenziwa It la was something that ekhaya. was done to Yile nto somebody. kufanele sikhuleke That's what siyibophe pray. siyipray. Bind the The breakers. devil is a liar. Unamangu Satan. Namhlanje sizothanda Today we will pray. zonke ibopho. Every bondage. Namhlanje Today, the breaking siyakashulwa. apart. Oh hallelujah. uNkulunkulu namhlanje uzobakhulula abantu. God today shall release. Oh hallelujah. Kithi namhlanje abantu bazokhululeka. Today people shall be Angazi delivered. ukuthi sometimes ezinye iqalekiso I don't know other curses. uzithola ngokumuva umuvele endaweni. Get it by moving to Kanti an indawo othuthela kuyo noma oyokwakha kuyo the place you build and move to. leyo ndawo kukhulunywa isiqalekiso phezukwayo. Spoken upon that area. Wena ufika wakhe kuloyo You mhlaba arrive to that land of kanti dreams. lo mhlaba ungaphansi But that kwesiqalekiso. land is under a
curse. kunabantu babephila kahle People living well, basahlala kwezinye indawo living in different areas. kodwa banele ukuthutha But when they moved, baya kwezinye indawo went to another area. mabefika lapho When they got to the area, kwaqala inhlupheko struggling and started. kanti loyo mhlaba That land, leyo ndawo that area, kwakhulunywa isiqalekiso phezu kwayo. That is why isiqalekiso sesibambe wena that's what the curse has hold wena on. izinto zakho zazihamba kahle Things were going well. kodwa wanele ukufika la But when you got iqinci to things, zabheda the izinto things went sideways. kodwa namhlanje But ngiyathandaza today I pray. namhlanje ngiyakhuluma Today I declare. lakule viki liphelile ngikhulumile Last week I ngathi spoke. umuzwa I seqinci said the city ngikhuluma of isibusiso phezu kwawo lo muzi lona awusekho ngaphansi kwesiqalekiso kodwa uNkulunkulu usekhuluma isibusiso awuthinta ababili abathathu uthi makhe asisaphili ngaphansi kwesiqalekiso isibusiso umuntu kaNkulunkulu The sikhulumile. man of God has spoken. Ngisikhulumile isibusiso I've spoken a blessing. noma ngabe bekunesiqalekiso Even if there was a curse, esikhona la kulomuzi wasecinci was in the area of Tingli. akusekho njalo manje No longer that uNkulunkulu useyiguqulile. God has changed. Oh, glory to Jesus. Oh, hallelujah. Ayibonga inkosi. Next time mangibuya When I come back next time, ngemvuselelo noma ngenkonzo ka6 to 6 whether it be a night prayer or revival, ngizothatha umhlabathi wale ndawo I'm going to take the sand of this area, ngiwubambe ngesandla hold it in my palm of my hands, kuwugcobe ngamafutha and anoint it with oil, ngiwukhulekele and pray for it, ngibreke and iqalekiso break the curses, ngirelease isibusiso sikaNkulunkulu ukuthi abantu bale ndawo baphumelele that the people of this abantu bale ndawo area izinto see zaba zilunge people, things abantu are bale right. ndawo bathole imisebenzi They may receive abantu jobs, bale ndawo bathole imishado get married, abantu bale ndawo babe nemali ngegama likaJesu In the name of Jesus. abanamabhizinisi those with businesses, amabhizinisi abo awaphumelele businesses must flourish. abasebenza imisebenzi yezandla Those working with their umsebenzi wabo awuphumelele their work abasebenzayo those who are ababona ukuthi let them see basebenzelani what they're working for. naw sengivala As I'm closing, na indoda here is a man. kuthiwa ke le ndoda yayikhuluma into yenzeka He would speak it and it would come to pass. kuthiwa uBalaam wayenamandla Balaam had power. wonke umuntu amqalekisayo Everyone he cursed. umuntu wayeqalekiseka ahlupheka umuntu adonse kanzima They would be cursed and bathi struggle. abantu nabambona bathi nimbona nje When people seem to hear you as you see them, uBalaam it wamqalekisa was Balaam who cursed this person. base baziwa abantu abaqalekiswa uBalaam People were known who were cursed by Balaam. uBalaam wayenaso isipho sokubopha izinto zabantu Balaam had the power to bind. izinto zingenzeki Things would not come right. ababophe uBalaam Balaam would bind them. badonse kanzima abantu They would struggle. ngelinye ilanga One day, uBalaam Balaam, naku kuthiwa kweza uBalaki kuye Balak then came to him. uBalaki wathumela ithunya Balak sent his messengers. wathi ngilandeleni le ndoda kuthiwa Said, uBalaam fetch the man called Balaam. ngilitshela ukuthi ize la Tell him to come here. ngoba kunabantu abagcwele For there amathafa are people covering the place ezweni lakithi in our land. labantu nangibabuka bayangethusa When I look at them, I am ukuthi fearful. bazolidla izwe They lakithi shall overpower our wathi land. ngilandeleni uBalaam Go fetch Balaam. kusho uBalaki That is what Balak was. wayeyinkosi yamafilisti He was the king of wathi the Philistines. ngilandeleni Go uBalaam and fetch Balaam. azongiqalekisela Come and curse. nabo abantu bagcwele Here amathafa are the people covering the place. zahamba The ithunywa messengers were sent. ziphethe inkokhelo Having a divinity. ziphethe imali Having money in their hands. zafika They kuBalaam came to Balaam. zafika zamtshela yonke And into told him everything. wathi uBalaam kubo Balaam then said, ngicela ukuthi nilale please namhlanje stay here tonight. sasekuseni Tomorrow morning, ngizonipha izwi I will give you a emva word. kokuba uJehova When the sekakhulumile Lord has spoken, ngizonihambisela izwi I will give you a word. lithi iBhayibheli zalala The ithunya Bible says the message zathi nazilela and when you ithunya were sleeping, ebusuku walala uBalaam Balaam was asleep at
wafika uNkulunkulu God then arrived. elela uBalaam Balaam was sleeping. wafika uNkulunkulu God arrived. wathi nakafika When uNkulunkulu God arrived, wafika wamvusa he woke him up. wathi Balaam Balaam, vuka sikhuluma wake up, let us talk. waseyabuza uNkulunkulu Then God asked, wathi Balaam Balaam, obani laba basemzini who are wakho these men with you? wathi uBalaam Balaam then said, amadoda phuma these men come kuBalak from Balak. wathi uNkulunkulu bazokwenza What are they here to do? wathi Balak? bangilandile They said they are ukuba vexing me ngiyoqalekisa abantu to go and curse people abagcwele that amathafa have filled the place. wathi uNkulunkulu kuye God then said to him, lalela Balaam listen, Balaam, awuyi you lapho will not go there. awuyi kubaqalekisa You will not abantu curse them. laba abantu abaqalekisa Those that you want to curse, ngeke ukwazi you ukubaqalekisa cannot curse them. ngoba laba For them, babusisiwe they are yimi blessed by me. laba bantu They ku-Israyeli are called Israel. u-Israyeli akaqedwa bangcwele Cannot finish Israel. u-Israyeli akaqalekiseki Cannot be cursed. yebazalwane silolo hlobo lwabantu Kind of people asiqalekiseki cannot be cursed. asithakatheki Cannot be bewitched. sungu-Israyeli We are wesikhathi Israel of the sun. abasithakathayo Bewitching us. izinto Their zabayisebenzi things don't work. bayaphonsa bagadle Throw them. kodwa zenzi lutho silokhu siyaqhubeka siyaphila We are living. yebazalwane niyazi ukuthi njengoba nila Now as you are here, bangakhi abantu how many people asebeke baniphonsa ngemithi thrown asebe baniqalekisa cursed you? kodwa naku usasebenza Here you are still usebenza iy'nqalekiso playing with zikhona kodwa uyasebenza awumoya ongcwele hey washada wena You got married. isiqalekiso sikhona kodwa washada kanjani yingoba uNkulunkulu wathi bangaqalekiseka abanye kodwa wena uyikuqalekiseka ngiyamemezela namhlanje qiqi anikuqalekiseka anikuthakatheka ukusuka namhlanje maningaphansi kwale grace kaNkulunkulu ayibekile phezu kwempilo yami ngiyamemezela akekho oyoqalekiseka akekho oyothakatheka akekho oyoloyeka akekho oyokweswela Ushaka. sengifuna ukuthandaza I want to pray. kulomkhuleko siyowenza There's a prayer we're going to do. lo mkhuleko siyowenza ngawo sirivesa zonke We are iy'qalekiso reversing all curses with this prayer. ezinye iy'qalekiso zabathakathi Other curses come from witches. ngakhulekela kwenye indawo ngakhulekela enye insizwa I once prayed for a young man in a different area. ithi le nsizwa baba ayikho into engayizamile This man said, there's nothing I did not try to do. uthi baba senguzame konke Father, I've tried everything. ngihambe abantu abaningi I've consulted many people. uthi baba ngihambe mina ngisho nabantu abangaphandle kwalezwe ababuya ngale ngaphandle I've even consulted people outside of our uthi country. nalabo ababuya ngaphandle baba sebangizamile kodwa lutho Father, they've tried but nothing. bayehluleka They fail. uthi inkinga bayayibona The problem is what kodwa they see, bakwazi ukuyisolva but they cannot solve the problem. haleluya Amen. usethi baba He says, Father, ngitshelwa omunye umama ngawe another mother told me about you. ngase ngiyabukela iy'ntshumelo When I zakho watched your sermons. uthi mangibukela iy'ntshumelo zakho When I watched your sermons, kwaba khona izwi there was a voice elithi kimi that said to me, nangya umuntu there is the person uyoxazulula iy'nkinga who shall zakho solve your problems. uthi baba ngize la Father, I am here ukuthi baba that you ungikhulekele may pray for me. ngizame konke babashabalala Tried everything, Father ngicela Shabala. ungikhulekele Please pray for me. that was 2 years ago Nyaka mbili edlule, oh glory to that was 2023 or 2023. ngithi mina kuye
said wena unto obani obahambile uyababala Who abanye did you ngamagama consult? abanye abantu engibaziyo uyasho ukuthi sengibuya ngisho nokomhlaba uyalingana baba ngibuya uthi ayikho into elungayo He says nothing is coming right. ngithi mina kuye ke ake siyothandaza Let's go and pray. is what I said to you. okwamanje uwenze kahle weza wazongibona Didn't come kodwa quickly ukuze ngikukhulekele for me to pray for you. fanele uphindele emuva You need to go back siyobamba ifasting and fast siyothandaza and pray. sifastele lenkinga yakho Silukudla for this ngicela problem. ukuthi ufast I need you to ngoba fast ngizobe ngingakuboni because I will not see ngicela you. ukuthi ube serious I need you to take it la seriously. ukhona ufast Where you are wathi fast. babshabalala He said, "Baba ngingadlala kanjani How can I play? ngibona isimo When sempilo I see yami my sinje situation like this. wathi baba ngiyothandaza He said, "Father, I shall wathi do baba so. ngiyofast I will pray and sayiqala We ifasting entered into fasting kwathandaza and we prayed. day number 1 Suku lokuqala, ngikhuleka naye I prayed with him. ngamfonela I called him. ngamtshela ngathi mfowethu I said, brother, mawufuna ukusizakala when you want to be na helped, ufuna ukubona isandla when you want to see the sikaNkulunkulu hand of God, lalela lento engikutshela listen to yona what I'm telling you. zila ukudla Fast uthandaze and pray. nami ngizothandaza la I shall ngikhona do the same way I am. masithandaze When we pray, siya SMSelana noma siyafonelana call each other or send ukuthi SMS. sekuyihora lomkhuleko That is the hour of nayo prayer. iyafona He too athi that calls, babshabalala saying, Pastor, sesiyashaya isikhathi time is near. ngibhizi kona I am kodwa ngizomisa konke But I will stop ngoba everything. ngifuna ukuyenza But lento I want to do this. afone He will call, nami and I ngimfonela will call him. sathandaza And we pray. sathandaza u3 days Season in doubt. kwakumele sithathe u3 days fasting Took 3 days of fasting. day and night siyathandaza Soon that means that prayer. ngosuku lwesibili ebusuku Second day in the night. uNkulunkulu wangibonisa something God that showed me something. ngavuka ekseni ngosuku lwesithathu I woke up on the third ngamtshela morning. into uNkulunkulu angibonise yona Told him what God revealed to me. wavuma And he agreed. ngosuku lwesithathu On the third day, okwakumele siyobreak we ifasting needed to break the fasting. ngalobo busuku On that night, wathi uNkulunkulu God said, thathane another 4 days "Kubekani kube esibhedlela, u7 days kube insuku eyisibhozo." Ngamfonela. I called him. wathi yazi babshabalala Says, Father, lento what you ikhulumayo have spoken, yilento nami engizwe izwi what I heard, lithi kimi ngiqhubeke a voice saying, ngale "Continue fasting with the fasting." saqhubeka another 4 days We carried on zathi into the naseyiphelele iy'nsuku when the days were zaba complete, u7 and there were 7 guess days what guess what again. uma ngabe sifika ku-day number When we 7 got to day 7, ngalobu busuku on that esibreake night ngabo that we broke our unkulunkulu wangibonisa fast, God revealed to me, wangibonisa inyoka emnyama revealed the black snake eyayiphila ngaphakathi that kwayo was living within me. ngamtshela ngathi bhuti I said, brother, wena eswini in sakho your stomach, kunenyoka emnyama there is a black snake ehlezi la kuwe that is seated noma within you. ngabe yini oyizamayo le nyoka iyadla le nyoka ikhonzuma iy'nhlanhla zakho le nyoka idla iy'nhlanhla zakho le nyoka idla umsebenzi wakho le nyoka idla inzalo yakho le nyoka idla iy'mali zakho wathi babshabalala ngempela sometimes nginokuthi nangilele Even when I'm asleep, ngiyizwe into ihambe I can feel emathunjini something moving uthi in the ngelinye sky. ilanga yakhuphuka One day it went up, ngayizwa iza la and I felt it reach my emqaleni chest, yafika la into my ngalelo stomach. langa acishe ngafa On that day I almost uthi yathi died. nayifika la When it reached my ngavaleka esophagus, umoya I was lost uthi my kube breath. kwangekho dadewethu My sister wasn't ngabe there. ngashona I would have uthi died. umntana sekhaya wayilokhu engipompa Kept elokhu engipompa pressing my chest, engiphuzisa amanzi making me drink water. engiphephetela umoya And uthi ngabuya babshabalala ngase ngifa ngase ngithi bhuti I said, brother, akophinde ubuye come back. ke Let sizothandaza us pray. ngikubeka izandla wafika ngambeka izandla ngegama likajesu ngakhuzima imoya ngathi nakhuza umoya wamanifesta He manifested. wamanifesta isalukwazi esidala All the women manifested. isalukwazi sentombazana ayethandana nayo Of a woman that is wahlukana nale ntombazana broke up with this woman. sathukuthela isalukwazi saqasuka isalukwazi And the old granny was mad samsebenza and did something. sathi ayikho into ezolunga Said nothing will kulo come right. mfolo On this brother, ngathandaza naye I prayed with him. unkulunkulu wasemazulwini God of the heavens, wenza imangaliso miracle. yamanifesta indoda The man manifested. laphuma idimoni lenyoka waphuma umoya wenyoka yakhululeka indoda kwaphela amaviki amathathu After 3 weeks,
evikini lesine The fourth week, isuka kimi yathola umsebenzi wavula uNkulunkulu God opened ngoba up. kungenzeki kubantu What is impossible? kuNkulunkulu With kuyenzeka God, all is possible. nalapha ngiyathandaza Even here today, I bonke pray. abantu ababoshiwe Everyone bow. zonke iy'qalekiso Every word ezakhulunywa phezu kwabo that was spoken ezakhulunywa phezu komndeni wakini for your family. namhlanje ngiyathandaza ngegama likaJesu zonke iy'qalekiso azisuke azinqampuke ngegama likaJesu azishabalale awukhululeke umndeni wakini in Jesus name. Kazimulo yakho amazulu awumoya ongcwele sesothandaza oh haleluya kazimulo yakho yonikhwele amazulu nomhlaba lo haleluya kazimulo yakho yonikhwele nomhlaba sesothandaza kodwa Blose yini ungadlalile oyaziyo dlala noyaziyo ikhipo sengifuna ukuthandaza I'd like to go and pray. ngifuna ukuthandaza ukhona umuntu There is someone okhona phakathi kwethu la who's present amongst us. ushawa ikhanda ngizwe ngisafika You have a migraine. I felt it when I came. mfethu ngizwe ntambama nje malibuya ilanga lithi In the evening or the afternoon, ngashawa ikhanda elibi I was struck by the ngathi pain. nangithi ngiyathandaza wathi uNkulunkulu ukhululeka leli khanda likho kuwe God said this headache is not yours. kukhona umuntu ozodibana naye There's someone you're going to meet. namhlanje lo muntu ufuna umkhulekele I want you to pray for this person today umkhulule kuleli khanda and deliver them from this headache. ushawa ikhanda elithi alibe yi-migraine There is a strong headache that they experience. ngesilungu bathi migraine They call it a migraine. kodwa lelo khanda lelo That headache, akusisona lesi silungu abasikhulumayo it's not what they say it is. bakhulume ngo-migraine They speak of migraine. lelo khanda likhona lalisuka khona That migraine comes from
leli khanda kukhona la liphehlwa khona somewhere where it was ignited. bathi nabaphehla leli So when khanda they created this kule headache, ndawo labaphehla khona wherever they created bathi it, nabaphehla lento when abayiphehlayo they were creating what leli they were, khanda bese lithi tsi lapha kuwe lithi tsi lapha kuwe lithi tsi lapha kuwe lithi tsi engathi lingakulahla phansi. Glory to Jesus. Namhlanje uNkulunkulu uthi ngizothandaza ngimkhulule loyo muntu ngegama lika Jesu. Oh hallelujah. Wena mntanami namhlanje ufike kahle uyakhululeka namhlanje egamshaleni uNkulunkulu izandla clap hands kakhulu for God egameni lenkosi. in the name of Jesus. A second person ukhona umuntu wesibili okhona phakathi kwethu Yes, la. a second person in our midst. Unento yokuhlushwa izibhoko. You are troubled by sharp pains. Izibhoko lezi zihamba zihambe ngenye imini ziba ngenhla zikushaye uzwe ukuthi yabo namhlanje ziyangibulala. Sometimes in their chest area and you can feel Ngelinye like ilanga they'll kill futhi you. kuvele kuthule nje ube right ungabi nalutho. Sometimes there is nothing at all. Kodwa mazithande kahle zikushaya uphelelwe But ngamandla. when it wants to extract you, Uzwe when you ngathi lose your power, uyafa umphefumulo uyaphuma. you feel like your spirit is departing. Namhlanje uthi uNkulunkulu ngutshela ukuthi uyakukhulula. Today, God said, I must tell you to deliver Ngegama lenkosi yethu in the name Jesu. of our Lord Jesus. Ngegama elinamandla. In the name of Ngegama eliphilileyo. Ukhona umuntu wesithathu moya ngcwele nkosi yami. Ukhona umuntu wesithathu ohlushwa zinyawo. who's troubled by their feet. Inyawo zakho ziye zishise. Your feet become very Mayiqeda hot, bese ziyavuvukala. and then they swell out. Ena maseyidumbile zivuvukele awulale ebusuku. You cannot sleep at night. Zibuhlungu lezinyawo mase zikuphethe kahle. Your feet are painful. Izathulo awuzifaki. You can't even wear shoes. Uhamba njengamaphashaphasha noma uhambe ngezinyawo Go phansi. with sliders or you wear Zibuhlungu lenyawo zishaya ithambo kunkenketha ithambo ngaphakathi. It's so painful. Glory it to strikes the Jesus. bone. Wena mama lowa. Wena mama lowa. Awukhona ukuma? Msizeni Nkosi umuntu omdala. Ukhulula icathuni. Mana zisana ngifuna ukuzwa ukhululelana icathuni. Ukhululani mama icathuni. Yazi nobhuti ikamera ngathi ngaba la phezulu. Buya la mama. Namanje zivuvukela. Namanje zivuvukela. Angizwa ma? Kanti lo mic useyiphi kodwa Jesu. Mana. Baba kuphukumela. Uyasebenza manje. Yenza lento engutshelayo. Ngisukwenza into efuna ngiyasebenza. Uthini mama kwenzakalani? lezi nyawo kade zangiqala ngangisebenza le komkhuze onyakatho ngaqala lolo lwangapha lawa right lwaqala namanje ngizibuze ukuthi kukanjani Hlehla kancane. Ngoba Hlehla kancane. ngibuze Phamsa kancane mama. Phamsa ingubo kancane. That's why ngithi uze la. yebo Ngifuna le nto. lo mlenze omkhulu kakhulu lo kodwa manje ngiyengibone ngowancipha ke ngidane nami ngigijimela kubantu kodwa ayisekubuye nakulolu ngapha ziyaluma ziyashisa ebusuku Lento kade yaqala. zaqala zakhukhumala kokhukhumala umlenze Ngaphansi zenze njani? ziyaluma ngathi kunentuthwane Ngathi kunezinto ezambayo yebo ngaphansi. ngathi kunezinto ngishenzwaneni phakathi sengahluleka ayikho into engasayisebenzisanga ngisho usawoti ngishona sengihlulekile Nawuthemba usawoti lapha kule ndawo. Nawuthemba usawoti. ngathi ngibana lento kuthiwa yini nizenzani kodwa lento Ngathi unezenzani. yebo sengahluleka amashubha aseclinic akuthi sho Wahlula in man amashubha laseclinic banginika kodwa lento ayipheli amashubhu. yebo ucobe unyaweni Ushubhu leli wamafutha okugcoba. yebo eclinic bayanginika Na ulutho. lutho lento kumanje nje nakusi kuyaze yahlaba ziyashisa bihla ngetshe lutho Kwakwana ngisho ubhidla ngetshe kuthi. yebo ngathi mangifaka emanzini ngathi ngiyikhiphe emanzini ashisayo Oh yeah. yebo Namhlanje lalela mama. Ungizwa kahle ezwa. yebo uNkulunkulu namhlanje uyakuphilisa. yebo Aziphinde zikuphathe.
uyakhululeka. Yezwa ma, Yebo, ngizwile ma. yebo, Ngizwile. ngihlatshwe isibhobo la. Bese kuba nento futhi ebalayo esifubeni. Nezibhoko nazo ziyakushaya. Yebo, nento esesifubeni, lento ihlale iphume ibuye ithi nya. Ibuye iphume ibuye ithi nya futhi, kodwa ngizwe ukuthi la esifubeni. Ikhona into ekhona. Yebo. Okay mama. Mina ngibona kumanje sivuvukele. Yebo. Yabo nje lo vuvukale kakhulu kwendlula lola. Yebo. Ehhe. Ngaphansi akuthi nje mama ngifuna ukubona ngaphansi uthi nje. Cha, ngibonile ngenze njani ma? Ngithi mina thana. Nakho ke. Umeqoko le umbhulela. Kulungile mama phenduka ubhekele. Phenduka. Woza iza mama nawe same problem. Inkinga afanayo. Hlahla mama ume lapha. Nawe mama inkinga efanayo. Nawe uphathwa zinyawo. Zenze njani? Zibabuhlungu zihlise. Ziyashisa bese ziyaluma. Ngihlala ngihlushwe uvalo, ngihlale Ushaya uvalo. Bakhona abanye abantu abanalento uma anayo lento yokushaywa uvalo. Lento kwesikhathi kufike nje uvalo ukuthi nje bakhona abanye abantu banaleyo leyo nto ke kusuke kubuthakathi lo usukushaywa ke ngesilwane. Haleluya. Ya uNkulunkulu uzosebenza la. Lapha uNkulunkulu uzosebenza ngicela yini usebenza uNkulunkulu. Mama wena ikhanda noma izibhoko lezi eshaya emahlombe. Yabona ke leshaya la zabantu abadala ke lezo. Khona umuntu onomoya abantu abadala ekhaya? Yebo khona. Ukhona? Ya. Ungashawa ibhoko lezana ezishana. Moya abantu abadala lo. Amen. Haleluya. Manje wenze njani umfowethu? Oh. Okay. Yini inkinga bhuti kuwena? Ngiba nenkinga yokushaya uvalo. Unokushaya uvalo. Ukushaya ngabe liqeda amandla. Ya nebhoko. Lezibhoko. Okay. Ngifuna uqala ngawe ke. Ngifuna uqala ngawe bhuti Yesu. Ngifuna uqala ngawe ukuthandazele manje. Sothandaza abazalwane manje. Siyokhuleka manje. Glory to Jesus. Ngifuna ukwehla ngiye lapha kulo mfowethu. Ngiyeza kulo mntwana. Thank you Jesus. Sebenza moya ngcwele. Thank you Jesus. Wena moya wovalo namhlanje ngegama lenkosi uJesu ngiyakhuza ungaphinde ubuye kuwe. Out! Mighty name of Jesus. Uyamyeka ungaphinde umhlasele. Ungaphinde umvakashele. Uthatha zonke into zakho, uthatha lo valo lakho uphuma nalo njengamanje. Out! Out in Jesus name. Phuma ngegama lika Jesu. Baba ngiqeqa zonke ibopho ngiyamkhulula in the mighty name of Jesus Christ, the Son of the living God. Baba wethu namandla wonke, Baba wethu engcwele, siyabonga izwi lakho lithi lowo ondodana nomuntu emkhululile ungokhululekile impela. Siyabonga uNkulunkulu wethu in Jesus name. I declare you free in the name of Jesus. Amen. Stand up and walk. Woza la sis. Phamsi izandla. Ushawa ikhanda. And I was managing the irrigation system
headache was so terrible on Monday. Immediately after the practicals, I just went to sleep, and from Tuesday up until on Friday, I was not anywhere. No one knew that I had a terrible headache. Interpret mntanami. And no one knew that I had a terrible headache. I Akekho couldn't owazi ukuthi do ngishaya ikhanda. anything Angikwazanga from ukwenza lutho. From Wednesday. Interpret lokho akushoyo. Kusukela ngoLwesibili I was just indoors for kuze 3 days. kwaba izolo I bengihlezi couldn't do endlini. anything. Angikwazanga ukwenza lutho. Ozivalele nje indlela zangu uzophumela phansi. I couldn't go. The Angikwazanga headache was ukuphuma. too much distress. Ikhanda lalingishaya And, kakhulu. on Friday morning, I had a vision NgoLwesihlanu Well- ekuseni whereby I saw a molehill on my head. You saw what? A molehill. Awuzwakale kahle. A molehill. A moon hill. intaba la kuhlala khona izivuku Also surround. I saw it here. Also surrounding my brain, my brain muscles, and I was trying to dig it. ngizama ukuyisusa le ntaba The encane one trying to bengiyibona. dig it, I'm seeing a grave of somebody who passed away. Ngibona The ithuna person passed lomuntu away at the age of owashona. 90 years old. I'm seeing the grave of a person. I'm trying to. Okay. Okay, phakamisa izandla. Last year I went to different types of scans for headache. They Ngonyaka couldn't find odlule anything. bengiya Of ngikadokotela almost ukwenza 2 ama-scan months, I would ahlukahlukene. spend my days sleeping. Ngihlala because 2 months For nje 2 months. ngilala. For 2 months, the headache affects my vision. I see double Leli things. khanda lihlupha And I amehlo can't ami. feel my hands, I Angikwazi can't ukuza feel my izandla face, I zami. can't feel my tongue, I can't feel my legs. Angizwa Khululeka mntanami namhlanje uNkulunkulu uyakukhulula. Thank you Jesus. Your spirit, I command you in the name of Jesus to go. Lose her now. Lose her. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Right now, I command you to leave her. In the mighty name of Jesus. You spirit, I know you and you know me. Take all your stuff and leave. Take your stuff and go. Ngizokubalela ka-7 moya ndini. Moya bathakathi. Moya wabaloyi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Baba, siyabonga. Izwi lakho lithi okungenzeki kubantu. Wena nkulunkulu kuyenzeka. Siyabonga dwala lethu. Khululekile umntanakho in Jesus' name. I declare you free in the name of Jesus. Amen. Praise the name of Jesus. Mshaleni isandla uNkulunkulu. Buya la sis. Buya la. Woza la. Uyabona ke? uNkulunkulu kukhona manje into angibonisa yona. Ifamily yakho obuya kuyo ihlaselwe umoya wobuthakathi ngendlela emangalisayo. The family you come from is being attacked by But spirit of into witchcraft. ebuhlungu ke naye. Here's the painful thing. Some of the things ezenzeka kwifamily yakho What's happening to your family? abantu abazihlobo basemndenini Those are the relatives doing that. abenza lokho. I command every spirit of witchcraft in the name of Jesus to leave that family. Father, I set that family free. Ngiyawukhulula Nkosi lomndeni. Zonke izibopho demon lobuthakathi kulomndeni. Phama ngegama lika Jesu. Phama moya wobuthakathi. Ngegama lenkosi ethu Jesu ngiqashula baba zonke izibopho ngiyabakhulula kulomndeni. In Jesus' mighty name. In the mighty name of Jesus.
Mshaleni isandla uNkulunkulu ngegama lenkosi. Mama. Buya mama, ubuza wena. Ubuye lo mama oyiphoko. Mina beyinyawo mani la. Ufuna lo oyiphoko. Mana la. Kwenzalani ku othe ezikushaya la konje? Umhlobo wongu Jesu umhlobo wongu Jesu umhlobo wongu Jesu Mungu Jesu waze wamuhle Shobo Jesu lalelani ke mimoya nina mimoya emibi nina mimoya yabathakathi nina mimoya enalandwa ezizweni ukuzohlasela abantwana bakaNkuluNkulu ngiyaniyala right now anginiceli futhi anginincengi niyathanda anithandi niyahamba ngegama lika Jesu phuma kuyi mighty name of Jesus. Phuma kuye ngegama lika Jesu. Phuma moya ndini. Phuma in Jesus mighty name. Babona amandla wonke siyabonga. Izwi lakho lithi Nkosi okwenzeki kubantu. Wena uNkulunkulu engcwele kuyenzeka. In Jesus name I set you free in the name of Jesus. Mshaleni izandla uNkulunkulu. Sengakhulekela bonke abantu. Woza mama. Wakazu lwange ayami. Phamsi izandla mama. Yiwa. Kuze zifishe Akamesa mama uyakhululeka namhlanje umuntu omdala uyakhulula uJesu namhlanje hayi kufika ibhoza namhlanje fika uJesus akekho omaphambi kwakhe nabathakathi abastrong bakule ndawo bayazi nasekufike lo bayadeda phakamisa ke mama nangu ekuphilisa Nkosi uJesu abantwana bakho laba wabathenga ngegazi wabafela esiphambanweni washaywa wadatshulwa ukuze bona baphile wasinikeza ukuphila wathatha ukufa kwethu Nkosi uJesu bakhulule ngiyacela Nkosi bakhulule moya ingcwele nayi imimoya ezibhoko moya emibi moya yamandla obumnyama efuna Nkosi ukubabulala Baba egameni leNkosi uJesu ngiyakhuleka ngalesi sikhathi nenami imoya ngikhuluma nani ke lengizwe kahle nginicele futhi anginincenge Baba egameni leNkosi uJesu Kristu waseNazaretha babona amandla siyabonga uduma amandla ubukhosi sethu bungobakho lalelani ke nina kufa lalelani nakugula right now ngithi phumani lithathe zonke izinto zenengene nazo engazishiyi hamba nazo 1 2 3 4 5 6
7. Out! Phuma! Phuma moya! Phuma! Ngegama lika Jesu, Baba siyabonga. In Jesus name. Baba ngithethela umlilo kulezi nyawo. Ngiyalela Baba onke amapain. Ngiyalela umbhulelo, ngiyalela umeqo wabathakathi. Baba nguphindisele emumva lo. Ngegama lenkosi uJesu. Back to the sender. In Jesus name. You are free, ma'am. God bless you. Hamba manje khulekile mama. You are free. Amen. Phakamisa mama. Wena mama uthuna how many years? 2 years uhlushwa izinyawo. Until manje. Sengisho khona ukuthi from 2018 until manje 2025. Every day ibuhlungu. Ziyavuvukala ziyahla ziya. Awulala ebusuku. Nkosi yami, nangu umuntu uNkulunkulu phamisa izandla zakho mama. Namhlanje uNkulunkulu uyakukhulula mama. Uyaphila umbhulelo lo. Umeqo lo. Baba wethu ongcwele uNkulunkulu namandla wonke. Baba na umbhulelo wabathakathi na umeqo. uNkulunkulu namandla egameni lenkosi uJesu ngiyawurevesa. Uphindisele emuva Nkosi la uvela khona. Ngiyamkhulula Nkosi umntanakho ngegama lenkosi uJesu Kristu ophilayo. Baba wethu longcwele, Baba wethu lolungeleyo. Baba egameni lenkosi uYesu Kristu. Mkhulule Nkosi umntanakho right now. Phuma wena demon lomeqo. Phuma wena mbhulelo yabathakathi. Out in the name of Jesus. Phuma in Jesus name. Baba ngithethela amandla uGcobo ukusuka ekhanda ukuphuma ezinyaweni. In Jesus mighty name. Izwi lakho lithi uNkulunkulu wethu kungenzeki kubantu. Wena uNkulunkulu egcwele kuyenzeka. In Jesus name you are free. Amen. Akuhambe nje mama. Awuhambe nje unyathele nje mama. Mshaleni isandla esikhulu uThixo. Cela bonke asimene ngezinyawo. Ngifuna ukubeka bonke abantu izandla. Someone wogcina lo ukhona umuntu ohlushwa isifuba sakho sinoxinana. Isifuba sakho sinokuvaleka uphefumule nje kabuhlungu. Mangabe ukhona phuthumuze la. Ngifuna ukubeka isandla la esifubeni. Thank you Jesus. Umoya kube ngathi nje ungaphefumula kanzima. Wena sidudla. Hayi wena. Sondela la. Nawe mfethu uhlushwayo. Nawe sekuhlupha isifuba. Nokuvaleka. Yindaba kwenziwa yini? Angizwa mfethu. Angizwa bhuti. Isime ngikhohlela kuba buhlungu. Mukhohlela kuba buhlungu. Yavaleka. Okay. Sondela. Phamsiza nawe mama. Awushosha isifuba. Siyawesa khohlela isona nje ama pain. Ngizwa ma. Oh. Lalela wena moya. Ngiyakuyala. Right now in the name of Jesus. Ngethu yaphuma la kulomzimba. Ngegama lenkosi uJesu. Angikhathali ukuthi uyini. Angifune kwazi. Ngithi pum in the name of Jesus. Yes. In the name of Jesus. Get up! Loosen up! Loose in the name of Jesus. No one
Phefumula wami phefumula wami. Thank you Jesus Baba. Phefumula wami phefumula wami uyahamba wena moya. 3 times you go. 1 2 3. Phinda la muva la ufela khona. Phinda la muva. Jesus mighty name. Fire. Phefumula wami. Phamisa isandla mama. Mighty Jesus. Baphilise Nkosi abantwana babo ngegama lenkosi uJesu. Ngiyalela amadimoni amadliso, ngiyalela imimoya. Ngithi Nkosi ayinagunya baba kayinasabela. Jesus mighty name. Thank you Jesus. Baba egameni lika Jesu. Baba egameni eliphilile. Baba egameni elinamandla. Baba egameni elingaphezu kwamagama. Khuza nomoya. Name of Jesus. Ayiphuma yonke le mimoya emibi yamadliso. Ngegama lenkosi uJesu ngiyalela izifo. In Jesus mighty name. Siyabonga uNkulunkulu wethu lithi izwi lakho kenzeke kubantu. Wena uNkulunkulu wethu kuyenzeka. In Jesus name. Now. Fisokuwa. Sokuwa. Unesifo sokuwa. Uhamba noba. Uhamba nomalumekazi nomalume. Umalumekazi uno. Umakoti. Unesifo sokuwa. Vela wena. Bese enzani? Ahlekisa. Uyahlekisa mayiwile. Bese kokudala bese yabuya. Amsizandla ke sizibagama lapho. Ulindeni. Then usanda senze njani? So mina nena ikhona ubamba kahle. Okay, phamsa isandla sisifana. Thank you Jesus. Baba, nangulindeni ngiyamkhulula namhlanje umntanakho. Baba, ngiyalela imimoya, ngiyalela amadimoni amandla omnyama. Ngithi Nkosi awanagunya baba awanasabela. Father, in the name of Jesus. Nabathakathi ngifuna ukumsebenzisa angeke nemsebenzisi. Wena sidimoni lesithuthwana umoya wokuwa. Get out in the name of Jesus. Phuma ungaphindi ubuye kuye. In Jesus mighty name. Baba wethu engcwele siyabonga. Izwi lakho lithi asikho baba isikhali esiloliwe salolelwa thina baba esiyophumelela. In Jesus name ngiyamfihla ngaphansi kwesandla sakho Nkosi esinamandla. Jesus name. Thank you Jesus. God bless you. You are free sis. Amen. Ashaleni uNkulunkulu ihlomphelo khuleka mina. Sengifuna ukubeka wonke umuntu isandla okhona la. Ukhona umuntu ongakamamukela uJesu ongasindiswanga, ongakaze nje asindiswe, ongakaze amukele uJesu. Ukhona la enkonzweni kodwa nje uJesu akazimamukela. Cela phambi isandla. God bless you sis. Ngisibona isandla. Shaleni isandla bazalwane. God bless you mfowethu. God bless you. Ngicela nina nonke eniphakamisa izandla zenu nithathe isinyathelo sokugcina ize la ngaphambili. Ibandla bese sibashayela izandla kakhulu. Banana. Bashaleni izandla kakhulu mfowethu. Hawu yabonga bhuti. Yana lama. Masikhona esinye isandla mhlambe angisiboni ngicela nje uze lapha ngaphambili egameni lenkosi. Phamisani izandla bazalwane. Thank you Jesus. Shonini lomkhuleko emva kwami nina nonke enlathaneni Nkosi uJesu. Ngilizwile izwi lakho. Namhlanje ngiyavuma ukuba wena uyinkosi nomsindisi wempilo yami. Nkosi uJesu, cela ungithethelele zonke izono
sonke na wonke isono, amacala nawo wonke amacala engikwenzileyo engikwenzileyo phambi kobuso bakho. phambi kobuso Nkosi uJesu, Nkosi uJesu, ngicela ubhale igama lami ngicela ubhale igama ey'ncwadini zokuphila, ey'ncwadini ulesule ulesule ey'ncwadini zokufa. ey'ncwadini zokufa. Wena Sathane Wena Sathane, namadimoni akho namademoni akho, nemimoya yakho, nemimoya namhlanje namhlanje ngiyakudivosa. ngiyakudivosa, Awusenamandla, awusenamandla, awusenagunya awusenagunya empilweni yami. empilweni yami. Ngisindisiwe, ngingumntwana Ngingumntwana kaNkulunkulu kaNkulunkulu ophilayo. ophilayo. Ngiyabonga Nkosi uJesu Ngiyabonga Nkosi ngomusa uJesu, wakho ngomusa ongenzele wakho, wona. ongenzele wona. Amen. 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 Baba wethu onamandla wonke, uNkulunkulu wethu ophilayo, siyabonga. Lithi izwi lakho uNkulunkulu wethu ngokusindiswa komphefumulo wodwa. Njabulo Baba esekhaya ezulwini. Baba nangalesi sikhathi siyakhuleka egameni elingaphezulu wonke amagama, igama lenkosi uJesu Kristu namandla. Baba wethu engcwele nabantwana bakho uNkulunkulu wethu, in the mighty name of Jesus, abathe baba bahlatshwa izwi lakho, balizwa namhlanje Nkosi, bayinikela imiphefumulo yabo kuwe. Baba wethu engcwele ngikhulekela isibusiso ke ukhuselo lakho phezukwabo ngelihle Baba, igama lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Ngesikhulula isibusiso phezukwakho in the mighty name of Jesus. Ngesikhulula isibusiso iprotection kaNkulunkulu phezukwakho in the mighty name of Jesus Christ, the Son of the living God. Amen and amen. Ngicela bazalwane sibashayeleni izandla kakhulu. God bless you my brother. Welcome to the God bless you my sister. God bless you ma'am. Asibashayeleni izandla esikhuluma ubasindiswe bakhethe inkosi. Shalana uNkulunkulu izandla ngokusindiswa komphefumulo. Ngicela siphakameni thina sonke egameni lenkosi. Inkonzo yethu isifinyelele emaphethelweni egameni lenkosi. Sibongele bazalwane maye wamuhle uNkulunkulu egameni lenkosi. Mphindeni mshayele izandla woza mfundisi. Buya mfundisi Thandaza usibongele inkonzo. Bonke abantu ke abanye bazovela ngapha, abanye bavele ngapha, sihlangane lapha phakathi nginibeka izandla nonke. Asikhombiseni amakhanda, sivala amehlo ethu. Thank you, Jesus. Baba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, uNkulunkulu wethu ongcwele, ekseni idwala lethu, sibongile uNkulunkulu wethu omuhle. Izwi lakho uNkulunkulu wethu onamandla onke eliwe phakathi kwale ndawo. uNkulunkulu wethu ongcwele alithole uNkulunkulu wethu omuhle indawo enhlizweni zethu. uNkulunkulu wethu onamandla onke egameni lenkosi yethu Jesu waseNazaretha, liphilise uNkulunkulu wethu omuhle nabagulayo. uNkulunkulu wethu ongcwele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, siyathandaza uNkulunkulu wethu omuhle ukuba izwi lakhe liwe phakathi kwale ndawo liwenze Nkosi umsebenzi. uNkulunkulu wethu omuhle egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, ekseni uNkulunkulu wethu ongcwele sisazophuma siyemakhaya ngokuhlukana. uNkulunkulu wethu omuhle sifihle uNkulunkulu wethu ongcwele, sikhuluma ifavor, sikhuluma iprotection ngegama lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Umusa nothando nokuhlangela kaMoya Ingcwele kube nathi sonke ngabanye kuze kube inkosi yethu Jesu Kristu. Ibandla lonke lithi amen. Siyabonga kakhulu bazalwane, sishayele uNkulunkulu izandla. Abafuna ukubeka izandla ngiyacela beze baqhamuke ngapha, abanye bavele ngapha, abanye egameni lenkosi. Kancane nje mntanami. Bazalwane, kusasa siyakhuphuka siya empangeni siyokhonza. Amen. NgoLwesithathu siyabuya la every Wednesday ikhona inkonzo u6 o'clock ntambama kuze kwamanje sisakhonzela la. Asazi noma bazosinika iclass noma bazosinika lona leli holo, asinankinga kodwa sesitholile yona indawo. Usevumile umphathi ukuthi singakhonzisa la ngaboLwesithathu. Mhlambe ngokuhamba ke kwesikhathi sesokhonza mhlambe nangamasonto. Kuthi ke makuphele inyanga lekhuphukeke ngeviki lokugcina lokuphela kwenyanga bese niyakhuphuka ke niya
empangeni. Ku-right? Ku-right na? Oh, ku-right. Amen. Kulungileke. Baba, egameni lenkosi uJesu, ngiyamkhulekela baba nomntwana. Thuza yonke umoya abathakathi. Hallelujah. Ake siphinde sishayele izandla egameni lenkosi. Thank you Jesus, God bless you. Siyabonga bazalwane, uNkulunkulu anibusise nonke. Hayi cha ngiyanivuma cinga. Niqala ngqa kwasahluthuka. Hayi no nize ngenye. Hayi nize ngenye. Yo abantu abaqala ukubamba u6 to 6 bahlale kuse. Hayi ake nishayile izandla kakhulu. God bless you. uNkulunkulu anibusise bazalwane. Siyobonana Sunday egameni lenkosi uJesu. Siphinde futhi sibonane ngolosithathu khona la from 6 o'clock ntambama ukuya ku 7:30. Ayibonge inkosi.
Siyabonga kakhulu bazalwane, uNkulunkulu anibusise. Ningakhohlwa sithe abakwazi ukuhlabelela siyacela bavele abobhuti nabosisi abanekhono nje lokuhlabelela. Velani bazalwane, ningasabi. Velani bantwana benkosi, ningesabi. Abakwazi ukucula nje kahle nje balikhiphe nje inote ngegama lenkosi. Isikhathi sethu sakusasa sokuya empangeni bazalwane, niyazi imoto siphuma khona konje ngobani ngo9 or past 9. Past 9 ziyaphuma imoto lapha kagogo nje ngabo 10 zizabe zifanele nje lapha nje ngo10 iyaphuma imoto ibamba u-freeway ibheke empangeni. uNkulunkulu ke anibusisa. Abanye ningafiki, ngiyacela ukuthi niye niyobona. Abanye sebabuya khona, abanye sebaze babuya naseThekwini. Hayi ngeke madoda, icinci ngiyayisaba icinci. Hey khona babuye eThekwini la. Ngicela nishayile izandla ekhaya. Bye bye yini bazalwane, nihambe kahle. uNkulunkulu anibusise. Bye bye. God bless you bonke ababukeli bethu nabo emakhaya. Siyabonga kakhulu egameni lenkosi uJesu. Izwi lahla bizi yami la nisukwe
hambani kahle nambe nenkosi Heal my toy. Heal my toy. Heal my toy. Ow! Heal my toy. Heal my toy. sabe babzo